Khona-ke ubuzile ukuthi-ke yena uphuphe bemgwaza, kodwa-ke bekunokugwaza phakathi. Angazi-ke waqhubeka wathini. Namhlanje sizochaza kabanzi-ke ngalokho. Mlaleli, bengicela-ke ukuthi-ke ushaye usubscribe uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-YouTube. Uma uyibuka ku-TikTok, nayi ilink ku-bio. Ngena phela usubscribe bese-ke ufica inqwaba yamavidiyo la esichaza khona amaphupho. Ukuphupha-ke bekugwaza ngemikhonto kusuke-ke usukugadlwa ngemithi yezibhobo. Kusho ukuthi-ke imithi enzima kakhulu-ke leyo kuzomele-ke ulisukumele. Ukuphupha-ke umfowenu ekugwaza, lokho kusho ukuthi-ke khona umuntu ofuna-ke ukunixabanisa ekhaya. Ungayibona-ke sinixabana nodwa emndenini ekhaya, thola ukuthi anisakhulumani, kanti khona-ke umuntu onigadlile uzama-ke ukuthi enihlukanise. Uyabona ukuthi kahle kahle hey bajabulile laba, ake ngibaqhelise. Ake ngiqhubeke-ke ngichaze amanye amaphupho ukuze-ke le video izoba yinde. Khona babuzile-ke abanye lapha kuma-comment, ngizophendula nje khona la. Khona bephuphe-ke unogwaja. Unogwaja-ke lokho kusuke nje kubika inhlahla. Kusho ukuthi khona inhlahla ezayo okuzomele uyilindele. Ukuphupha-ke ugwiliza emanzini. Nomunye-ke ubuzile ukuthi hayibo, mina ngiphuphe ngigwiliza emanzini noma umfula. Lokho ngabe kusho ukuthini? Lo mfula uma ukuthi-ke umuka nawe. Lokho kusho-ke isifo esibangwa-ke abadala. Khona-ke ongakwenzi kahle, engakusho ukuthi-ke shintsha izindlela zakho wenze-ke izinto ngendlela right. Ukuphupha-ke ubaba wakho ekushaya, kusho ukuthi-ke khona ongasakwenzi kahle, noma-ke khona-ke izinto la osuphambuka khona kuzomele-ke ushintshe indlela owenza ngayo ngoba idlozi liyakushaya. Kahle kahle liyakupanisha, basho kanjalo-ke ngesingisi. Ukuphupha umuntu othandana naye ehamba nenye intombazane kusho ukuthi-ke ukujolelwa lokho akusiyona owakho wedwa. Shuthi lo muntu uyakujolela njengoba nje uphuphile. Kusho ukuthi khona-ke seqala ukwenza uma ukuthi bewumuntu ongaganga useqalile yakho. Ukuphupha-ke ucwila odakeni kusho ukuthi-ke ukungena-ke kwezikweleti lezo lapho nje kusho ukuthi nje impilo yakho izothanda nje ukuba nzima impela. Ukuphupha-ke uphethe izinkuni ubuya-ke ukuyotheza isifo-ke leso. Kungenzeka-ke ukuthi kube khona umuntu oshonayo ekhaya noma-ke kube ukuthi-ke umuntu osondele naye. Leli phupho-ke lifana ncamashi nencazelo yokuphupha-ke umshado. Siyazi-ke sonke ukuthi umshado nawo uyisifo. Ukuphupha-ke imvula ina kakhulu izinyembezi lezo-ke kusho ukuthi-ke khona-ke umonakalo osazowenzeka nje, lindela. Ukuphupha-ke kunomoya onamandla. Lokho kusho ukuthi-ke khona ubunzima ozobhekana nabo empilweni yakho. Ukuphupha-ke izintuthwane zigcwele endlini. Isicitho-ke leso esibuhlungu nje kakhulu kuzomele-ke ulisukumele. Ukuphupha-ke kunomuntu okudwebela-ke ulayini emgaqweni. Kusho ukuthi-ke sekukhona abantu abakweqisa imithi. Ukuphupha imoto ohamba ngayo iginqika, lokho kubika isifo. Qaphela. Ukuphupha-ke udlala ibhola uvimbile epalini kwangena igoli. Lokho kusho ukuthi-ke imithi ogadlwa ngayo inamandla kakhulu. Sukuma uzilwele. Ukuphupha-ke uthayela ebaleni. Lokho kusho ukuthi-ke kumele ulungise ekhaya noma-ke kunenkinga ekhona ifaka lonke-ke ikhaya lakini. Ukuphupha-ke usinda ngobulongo endlini. Siyazi-ke sonke uzijwayele-ke emakhaya ukuthi-ke sisinde ngobulongo phansi endlini. Lokho kusho ukuthi khona-ke idlozi elingagezwanga ekhaya. Uma-ke unenkinga yokukhohlwa amaphupho, lokho kungenzeka ukuthi-ke indawo ohlezi kuyo noma umsamo wakho-ke ungcolile. Kodwa-ke kuzomele ukwenze thandaza ngaso sonke isikhathi ukuze-ke uboniswe into okuyiyona yona emaphusheni kwaphela. Amaphupho yiwona-ke esiboniswa ngawo. Mlaleli, bengicela-ke nawe ubuze la kwi-comment uma ukuthi-ke khona umbuzo onawo. Zobe sengibuya-ke nencazelo-ke yalelo phupho olubuzile. Nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe.